NgoLwesithathu kudutshulwe kwabulawa ikhansela le-IFP eMkhanyakude u-Innocent Khilamkhwanazi. Lokhu kwenzeke kungakapheli nesonto nje kudutshulwe kwabulawa elinye futhi ikhansela le-ACDP eMhlathuze uJohn Miyaka nowabulawa phambi kwebandla. Ayi-17 amakhansela aseqothwe ngenhlamvu KwaZulu Natal enyangeni eziyishumi. Usihlalo weSALGA uthi lokhu kuyakhathaza. Kusizwe okukhulu ubuhlungu futhi kusikhathaza ukuba amakhansela aqoshwa ngaba KwaZulu Natal sekuyinto enzima kabi ukuba ikhansela. Enyangeni eziyishumi nje amakhansela asebulewe ayi-17. Ubonayo ukuthi ngenyanga kusho ukuthi kuba nekhansela noma amakhansela amabili. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele wake weza kulesi sifundazwe wajuba ithimba elizobhekana nokubulawa kosombusazwe. iSALGA ithi imizamo yokulwa nalesi sihlava ishaya ngolonwabo. Sithi kufanele ukuthi wenyuswe inyawo ngoba kubonakala ngazi ukuthi abaningi abakabanjwa ngoba amacala amaningi akhona ukubulawa la kwamakhansela asikezwa kukhona abantu ngempela ukuthi abavalelwe. iSALGA inxuse ukuthi kube nokubambisana phakathi kwamaphoyisa nezinhlangano ezilwa nobugebengu emphakathini ukuqeda lesi sihlava. Amaqembu ombusazwe asenxuse umhlangano noNdunankulu uNomusa Dube Ncube ukubhunga ngeindlela zokuqeda ukubulawa kosombusazwe.